Sanibonani, igama lami uNokulunga ngabashabalala omama kaNokwethemba. Umcimbi esenzele uNokwethemba namhlanje simenzele umhlonyane una 16. After umhlonyane samenzela i16. Umenzela umhlonyane siyamkhulisa njengomntwana ohamba umhlanga ukuthi sicela aqhubeke asiphathe kahle. Azethembe kube nalento ayenzayo. Into engithanda ngoNokwethemba noAyanda abantwana aba-right, abahloniphayo. So sibafisela ubuhle kodwa. Okay, ikakhulukazi ngoNokwethemba umntwana o-right, even esikoleni umntwana o-bright. Umntwana endaweni ukuthi nje kube nje ngaye uyaqala umntwana okhombise ukuthi uzimisele ngelife yakhe. So nje siyacela ukuthi aqhubekayo phambili uNkulunkulu amsize afeze izithiso zakhe. Ayabonga umntakama, cela uNkulunkulu nje amsize aqhubeke nokuhlonipha. Ngithanda ukubonga kakhulu kubo bonke abasiphasile, umndeni, izihlobo, omakhelwane, kakhulu kuyintombi ehamba umhlanga, kakhulu komama babo, mama Thwala nabanye omama babambisene nabo. Sibonge kakhulu, umcimbi uhambe kahle, yonke into ebeyinhle siyabonga kakhulu. Ukubonga kakhulu, ngithanda ukubonga kakhulu abantwana bami bakhombisa ukusihlonipha nokuzazi ukuthi bafunani. Ngibonge kakhulu kuNokwethemba ujoyine umhlanga engekho umuntu othiwa ajoyinela yena. Aliba ngihlupha athi mama this, mama ngicela ukuya emhlangeni, mama ngicela ini, mama ngicela imali yamakhampani okay. Ngibafisela impumelelo empilweni yabo. Amaphupho wabo afezeke. Bafisela nje inqubekela phambili ngelife yabo. Kakhulu esikoleni ngicela bafocus esikoleni because impilo nempilo into nento yenza elifini idinga ukuthi isikole sibe khona. Ukuze kugcineni nokusokole usokole kancane bathi nje bafisela okuhle kodwa abantwana bami kakhulu.
Ngicela niqhubeke njalo ke ingane zami ngezwe. Niphathe kahle. Niqhubeke njalo nize nifike emshadweni. Lobuhle sibona lana sifuna ukuphinda futhi sibone. Njoba niphelele nje kanje niqhubeke njalo. Ugogo uyanithisha. Ngiyatrabhana ke mina ngogogo trabhana ingane ephuma endleleni nje ngiyatrabhana. Ngicela nje niphathe kahle abantu abami siyabonga indlela niphathe ngayo niqhubeke njalo. Ugogo uyanithanda ngiyajabula mangibona kubuhle kanjena. Niphathe kahle abantu abami ngezwe. Ozophuma endleleni angimshayi noma ikhanda ngibeka emgwaqweni. Ngiyabonga. Ngisacela ukubiza isikhulumi esilandelayo. Isikhulumi sethu esilandelayo umkhulu wakhe uMikini. Ngisaceleze ngaphambili. Sanibonani nonke ngaphansi kwetende limhlophe elihle sanibonani. Nginibingelela ke mina ngingumkhulu wabantwana, ngumkhulu wabazukulu. Kodwa umkhulu omncane ke ongaguga kakhulu. Naba la yena. Ngicela ke ngiphindlebe ke. Bese ngiyakhuluma. Ngicela ukuthi silethe. Siyabonga ukhule. Ngoba kukhona sakulendele ngawe futhi kusasa okuhle njengalokho sikubona la ekhaya. Njengoba sila ekhaya sihlangene phansi kwelithende lemhlophe. Kuzoqala kubonga mina kuqala ngithi ngiyabonga. Ngoba silana nje singaba zukulu. Esithema sithi siyabakhulisa. Sabona ukuthi kumele benzelwe into enjengale ngoba bakhona ukuthi behloniphe abazali babo. Intombi ukhona intombi namhlanje phatho le ndawo. Ngale ntombi bayisukuma khona. Ukuphi? Sukuma. Bekubona. Naye ke nangumzukulu wami ngoba sila singaye ngokuhlonipha nokuziphatha. Engicela futhi ukuthi namhlanje futhi aqhubeke nokuziphatha abonise nabanye nezinye intombi nazo zifuna ukwenzela lento eyenziwe ngoba wena ohamba uqhube esikhotheni ngeke wenzele lento le ngoba uzobungabajabulisa ngabazali bakho. Ngisesekhona noma ngisekho? Angihleki ngiyaphathisa. Ngiphinde ngithi ke ntombi yami ngumkhulu ubonge lento ela uyinakelele uyithanda uyihloniphe ngoba kwenziwe lento ngoba uthandiwe nawe futhi zihloniphe uzithanda uqhubeke phambili ukuze ufike leli zinga leli likanyoko noyihlo. Uyangizwa? Umkhulu ke lo umkhulu omubi kodwa okhuluma emayithanda. Bese ngibuya ke futhi ke bazali bami nangu umshane
Sukuma wena. Sukuma. Nansi insizwa. Bafowethu abancane. Ayabo. Igama lakhe. Uye futhi naye ohlanganisela ekhaya kwaMbatha. Njengento abayenzayo ejadlela abazali babo. Ngiyacela ke futhi ukuthi naye kube omunye futhi naye akazoyiphatha kahle. Kulento eyenziwe sengathi ngayiphatha kahle. Nalapha athi hamba khona endaweni ebhedayo. Namhlanje ngiyacela ukuthi sengathi ngashintsha. Kube umntwana onothando nohloniphayo. Mshana ngikhuluma nawe. Phambi kwabantu abalana ngenxa yakho angithi. Bangithi mshana. Uzokwenza lokho engicela khona. Angizukuthola emaqeleni mshana. Wangibona ngaba semva kwakho mshana uthola emaqeleni. Uhlonipha labantu abala ngaphakathi. Kungenxa yakho angithi. Ngicela uyiphatheke mshana. Siyakuthanda, bayakuthanda abantu. Insizwa lento la ngifisa ngathi nani engakenzela sengathi ngayiphatha kahle kwenzeke lento esingayijwayele. Ngelinye ilanga niyifise nithande. Ngoba sakwazi lento enziwa la ekhaya. Nama ngisayazi ngayigcina ngingaka. Kodwa namhlanje yenzakele. Ngicela ukuthi ke nomunye nomzali ophetho kahle ingane yakhe sengathi uNkulunkulu nedalwa zingapha bapha amandla benze lento enziwa la ekhaya. Ngisacela ukuma ke bantu benkosi mina ngiyalanda ngumfundisi kodwa wasethathini. Not wasendlini ezimhlophe. Ngiyabonga ke umkhulu abantwana. Sibonga kakhulu kumkhulu. Sacela ugogo wakhe uma kalungi. Eze ngaphambili. Sacela benyakaza ke mayeze, sacela benyakaza mayeze. Akanyakaza ugogo wakhe. Sanibonani. Ngibingelela wonke umphakathi ngize ngibingelele omama bamehlo. Ngibabingelele kakhulu omama bamehlo ngoba kunje kungenxa yabo. Ngokuzivisela intombi endaweni intombi asisazazi kusho ukuthi intombi isekhona phela. Ngoba nazi ziningi futhi ayichaze asantu zazayenza into yazo. Sibongeke komama. Omama bamehlo ababekiwe esigodini sesizwe sikaMajosi uNdabezitha. Bese ngibonga ke kumzukulu. Akasho ukuthi gogo uthi uma wakho uthi umama. Wenza ihlazo ngaphakathi kwaleli khaya ngoba ngithi uye nje oqala lemkhuba. Sengicela nabanye abazozalwa womzala nabasozaleka bephinde futhi kube yenzeke lokho. Sengicela nakade bezobuka abantwana bezijabulise nabo ukuthi beqhubeke nempilo akade beyiphila. Bengalali ke esikhotheni. Bengaye emathaveni. Ngoba mawaye ethaveni izofike bese yashisa isifuba bese khohle ukuthi ukuphi indawo. Sekukhuluma kugogo kalona Themba. Ngiyacela ke mantombazana ami. Ngiphathe kahle ebusuku bonke kusukela ngolosomluko kweze kwaba ilanga la ngesabatha namhlanje. Angitholanga mfana ezongqonqozela kodwa mhlawumbe umuzomi ke mhlawumbe ubunzima nyana ke. Ngoba akekho impela kwangqonqoza nake wamocingweni bafethu. Ngibonge kumphakathi nawo mangabe usakwazi kuba nabantwana abaqoqekayo abangahluphiki emphakathini. Ngiyacela ke ukuthi beqhubeka abantwana bethu esigodini sasemakhasane. Beziphathe kahle njengoba beziphathile futhi namhlanje. Bengingathembi bengithi Kobe kudlala isiminofu noma kobe kujikeleka umqombothi la. Bengazi ukuthi abafana bami bazoyiphatha kahle kangaka. Abantwana phela babenze kahle bayabonga bafethu. Ningavedani nje nenza into yolaka
ulaka elingayindawo ulaka kufuneka ulivuse kodwa ubuye ubone phela makukuhle. Bafethu ngiyabonga Esters. Ngibonge kakhulu isizwe sonke sikaMajozi sikaNdabezitha. Osithobayo ke umama Mbatha, Stars, Makhasana. Aleshi Hlombe. Nasa nimboni. Sanibonani. Sanibonani. Ninjani? Kunjani ubalana? Kunjani ubalana? Hayi anginizwa kunjani ubalana? Hayi ke asiphileni bafowethu ayanda lona ubhuti ka Abonga beno nokwethemba. Njoba ngilana njena ngizokhuluma ngaphansi kwabhuti wabo. Abonga awusukume bekubone. Niyambona ngithi. Niyambona. Niyambona. Oh ayingcono ngoba niyambona. Ngicela usukume nokwethemba bekubone. Niyambona nowa. Niyambona. Angcono ke manimbona. Cha akukho okuningi engizokusho njengamanje. Sebekhulumile bonke abadala kunami, nami ke ngizongalelisela nje ubhuti wami nosisi wami kwaphela. Ngibafisela nje inqubekela enhle eqhubela phambili. Beqhubeke beyiphathe kahle njengoba beyiphethe kahle. Kusukela kudala ke beyiphethe kahle ke nani niyabazi lana ke Stars ukuthi bayiphethe kahle vele ke. Angithi abo baphethe kahle. Uyiphethe kahle ngaphela. Hayi ke akukho okuningi engizokusho ke. Ngicela umdlalo liParis ukuthi. Ngifuna ukunizwa nithi ye. Ngicela iParis. Ngicela iParis. Ngizosukuma ngenkani ke phela. Hayi ngizosukuma. Dan sukumeni. Sukumani, hayibo. Hawu. Hayi ngiyabonga kakhulu ihlobo ngiyabonga kakhulu. Niqhubeke niphathe kahle nani matshitshi niqhubeke niphathe kahle niyazwa. Niqhubeke niphathe kahle ngiyanithanda. Ngiyabonga.
Besacela umama Mthwala okhulumela izintombi ukuthi eze ngaphambili ngathi kunesimo esimphoqayo ukuthi angakhulumi ekugcineni njengomama okhulumela izintombi. Besacela umama Mthwala asukume nje ethi ukunyakaza nje before ngimnikele mic sibone ukuthi banyakaza Sacela umama Mthwala ethi ukunyakaza kancane ayililise intombi ayililise mama Hayi phephisani bakithi. Qondisa ohlelo. Ngithokoza ukuthola ithuba. Ngibingelele ugogo wasekhaya nobaba wasekhaya. Ngibingelele kumaka nokwethemba. Ngibingelele kumphakathi wonke. Siyabonga bafowethu kuba nani. Ngibingelele kunokwethemba esingayela kanye nobhuti wakhe. Nokwethemba siyabonga ntombi. Kodwa akakapheleli sisi. Njengoba useno 16 nje bekuwumhlonyane lo. Umhlonyane uthi wena khula awukabi yona intombi ngokwanele. Uyothi mawusuno 21 sengobe sengikulethela isitifiketi ke nami la ekhaya kanye nekhekhe makanokwethemba umthwalo lo. Ngoba sobe sibaningi kakhulu ngalelo langa. Sengiphethe inkezo yekhekhe nesitifiketi. Namhlanje ngiphethe lutho. Ubona uqobo lwami kuphela. Siyabonga ntombi qhubeka nonke nokuzigcina kuhle lokho enikwenzayo. Siyathanda, siyanithanda. Ngenxa yesikhathi ngicela ukuthi nisale kahle. Asibonaneni kwaduze umhla ka3 kuJanuary izobe igidi intombi umhla ka4 uMemulo umula intombi no 21 years. Siyathokoza. Besacela esikhulumi esilandelayo Zothanda ukusheshisa sengilandile manje. Sacela isikhulumi sethu esilandelayo usisi wakhe uAsanda. Sacela ukunyakaza. Ngabe ngiyagida manje ngishawa isikhathi. Yonke into isebenza ngesikhathi. Njoba ngimela ngaphambili ngithi ngizoqala phi. Kodwa ke angeke ngize ngidle isikhathi kakhulu nje qaphu bese ngihlala phansi. Ngizokhulumela udadewethu. Njoba ngimela ngaphambili. Unokwe ibhlungu kakhulu inhliziyo yami ngoba senza lo mcimbi siyajabula. Sisanda ukufihla ubaba. Kodwa ke ngiyazi ukuthi la ekhona ujabule. Uyabona ukuthi siyawushaya. Ingane yakhe iphathe kahle. Yabo njoba lapha ungimele nami. Angini manje nami ngasonyeqa umthetho kodwa ke akusenani. Umuntu uyaxolelwa phela. Ngizosho ukuthi ubaba la ekhona uyisha isifuba ujabule noma ngekho nathi la ngokwenyama unathi ngokomoya ujabule. Nami ngizosho nje ukuthi ngiyakubongela dadewethu ukuthi ukwazi ukuthola umcimbi ofana nalo njengoba eseshilo kumama oniphethe entombini
Batabam ngiyakhuluma la. Ingane athula. Ubeseshila umama ukuthi awukakaqedi. Uyothi mhla ufika ku21 bese kuyila uthola isikhiye. Sezwana. Ungahambi ke nyathele nikadadweni. Weqa ilokhunja kuthiwa yini? Imiyalelo yabazali. Yabona ngobula. Ngiyaqhenya ngishaya isifuba phela. Namanje ngiyasho ukuthi asin kuzajatshulwa la abantu abajabule ukudla sobuye sikubone. Ngathi usheshe wahlala phansi. Khona la kusashoda khona. Abathanda ukushutha nje njalo. Mawuhlangana naye nje ngeke ungahlangana naye kanje. Kunenye into engiyibonayo la. Ngathi kuthiwe kunenkondlo. Sacela ukuxoxisana nokwethemba mayelana nenkondlo. Mina bengithi ngoba wena uzokwenza inkondlo. Bengithi ngoba uzokwenza inkondlo sacela nje ukupha istrike esisodwa ekuzokukhatha naso la esizoshaya inkondlo nawe. Bazojaja abantu abala attending. Sacela umbono wakho. Akunankinga. Singajaja. Bathina abantu attending. Nizojajana. Ningajaji ke ngokuthi umnikazi womcimbi ngizosuke ngisazi ngiyithathe le mayonnaise. Senza kanjalo ke inkondlo. Sacela labo sisi laba bathanda ukushutha njalo abangani bakhe. Ulindele noNomfundo. Sacela ulindele noNomfundo osisi abathanda ukushutha njalo. Sacela nje nithi kusinyakazela suka nje lapho masaladini ngiyaqeda ngobonga. Nifuna yiphi ingoma? Nyakazani phela, nyakazani phela. Nifuna yiphi ingoma? Usiphindele ujaheni. Hayi Msutha. Oh, hayi. Ngizothanda ukubingelela abazali abangaphakathi kwethende manokwe bese kube awuza kwethu bonke esinabo la nonokwe sawubona singaye igama lami ngulindelo ngokhuluma nomngane nami ke sheme yena ke ngana ngiphathe kahle yezo kuseze ubuhlungu nalokho ngiyazi akukho lula engqinamba uyahlangabezana nazo ukukhula kwentombazane akufani nokomfana ngani ngiyazi ukuthi usazophuma ubona abantu imamngane usazoma evasithi wena khona abafana abangayi etoilet lapha khuleke ne love you
Sanibona. Lo mephambi kwenu unomfundo yaZondi. Ozokhulumela abangani banokwethemba. Unokwethemba sazane naye ngifike emafumfundo kwa grade 9. Bengihamba umhlanga engawuhambi. Kwasho ukuthi ke naye uyayithanda lento esiyenzayo, wayisengena naye ngoba sekuze kwala. Ngoba kulana ke akusho ukuthi sekuphelile. Usazoyiphatha kakhulu sekude 21. Safuna futhi ukubuya size ememlweni wakho. Mina ngithi ke I'm proud of you. Iphathe kahle. Ngiyababona nje mina abantu abajahima honors. Cha ngiyababona nje futhi ulindelwa ingozi. Nomsunganyakaza nayo imali nasemlonyeni akunankinga. Kuse right yini cousin umzala ngesilungu ngiyazi ukuthi unokweka yazi ukuthi umzala hey ngathola nokudla Nkosi yami usengibekile hayi ngiyabuka ngeplate ngona sayikho Sicela umzala unokubonga umzala wakhe unokubonga Sanibona abantu masebesithi bayathokoza ingakho ningavumi ayabonga nonokwethemba size ngani namhlanje mina bengazi ukuthi kanti nibancane kangaka hayi ninemzimba nje yokudlala kodwa ke ukuhlonipha abazali nokwe yikho ukubeka leso story okiso njengamanje uqhubeke uhloniphe ntombazane uhambe lendlela esihambayo mina ngina 10 years ngihlola yezo mama mawuyitshitshi ukuthi mawuphuma ngengubo mina ngihlala Newcastle uthi na uphuma ngengubo bethi hayibo lo uthi uyophelelaphi yayizwa lonto uhamba ngengubo into okumele uyitshele yona ukuthi amazwi ngeke afike lapha ngaphansi ekugqobhoza yeso mama ngithi mina ke ngifuna ukuqhubeka ngifisela okuhle ngifisela abazali abakwenzele okuhle amanye amandla ukuthi beqhubeke bekwenzele okuhle akugcini la kuyaqhubeka mama uma uyitshitshi ungahlola uzufe yeso mawuhamba umhlanga silangana namatshitshi angogogo ukuyiphatha kahle nje so ngithi qhubeke ufunde uqede isikole njengathi yeso ufike kule minyaka esikithi akulula usazohlangabezana nezingqinamba nje zenkulumo ayina nokuthi ingqinamba zokuthini abantu nje basazokhuluma kodwa ke ithini Paris ithi kuya ngokuthi ungubani uhamba izindawo ezinjani mina uMaximba ke uhleze ethi kimi angeke nokubonga uyitshitshi uyintombi yakwenu bese ukhanda abangani ngaphandle abangasiwa amatshitshi yini oxoxayo nabantu abangasiwa amatshitshi so ntombazane isekli yakho oyenzayo uyayibheka yabo mayintombi yakwenu njengami ngiyangibona mina uyangibona mama ngiphelele yonke insizwa mangiqhamuka kuyavela mama ukuthi ngiyintombi yakwethu yes so nawe ke ngithi qhubeka uyiphathe kahle siyakuthanda sicela nanokuthi umama kho nombatheni
baqhubeke babe namandla ukukhulisa futhi sifuna ukuza la sesodla inkomo hayi imbuzi yazi mama yaqhubeka uyiphathe kahle siyakuthanda siyabonga mama Siyabonga kakhulu amazwi kaNokubonga ukhazini wakhe. Siyathemba ukuthi lamazwi ayazwakala kuNokwethemba. Noma nje sengizozama nje ukuthi ngimphilise kabuhlungwana ngoba sewesikhathi senkondlo.
nge-item nje usamazi wathi manje Kala nehlisa umsindo. Imbongi Sabelo the Given Poetry. Ithi lafe lihle kakhulu. Beka kehliwa kenyuka liyaphuma liyashona imhlabathi igcwele igazi amathuna kubangiswa bona utshani imbokodi siphelele enhlabathini. Khuza ngivuka ngibonto sankomo umuzi kamakhelwane unkankwabo sizo lokuqala abomthetho amaphimbo makhelwane babodwa bababazalo wesifazana okuvukwe dindilizeko wakhe engiveni kokunukubezwa owesilise bethu sofa silahlane wakhe. Abagcina ukumbona lo mlisa bathi isikambi sikaFaro besiphuzisa kwamanzi okuphalaza izolo. Ngoba nawo amanzi amponjwana anomthelele enkankweni yabesilisa. Ufakazi ile ngane kamakhelwane ekuvuka isidlo nguliwe. Yeke isikhathi esingaka sesigcinile umntombayo obuthatho wesilisa obebulawa inkanuko yesikhashana ababonileke bathi ibambe ngendluzulu wasidelisa kuyona. Sikhula thina besazi ukuthi izivula ziphilisa abasemhlabeni kodwa manje ezigukhulisa umsabe esifazane esitabeni igazi lamatshitshi kugeleza nesibophomo. Ubaba omdala ushumela zabebomva amehlo mabesho bathi uyakholwa kodwa ekhaya ingane ikhihle sikanandi inzondo igcwele emehlweni athi mayiqeda ukuyinukubeza lengane bekumesonyenyayo phezikombhede phela njengesivala mlomo. Mina ngithi ke abantu abamnyama make nishintshe imiqondo elinayo ngabe sifazane ebuyelana emasisweni ngimanga kisimanga ke mina mangifica abomthetho bephelile ihlaya mangizama ngilandelela thiwa wesilisa bezobika izaba sokuhlukunyezwa akamkhiphela isikomo bheka thiwa indoda ayikhali kuyamangaza ke lokho ngoba nina nithi zwela ngokufana igazi lafana kanjalo nasenhlizweni kuzozwela ngokufana lena imbongi Sabelo the Given Poetry. Qala wami ngizoqala ngasekuqaleni ngifuna ukuqala ngasekugcineni. Ngiyazi ukuthi mangiqala kukho sengiqeda. Ngithi ngiqeda kube khothwa sizwe aqeda uyashupha lokhuluma ngaqedi mina ngithanda into okhuluma ngaqedi ngithanda into okhuluma aqedi ukuze ngizophelela uthando lwakhe. Ngakho uzoqala uzoqeda wenza uqedi ngizokwazi ngithe mangiqala ngaqaphela ngakhipha ngokuqotha ngaqelela ngaqiniseka. Abona namhlanje angizivi zohaya. Ngizonixoxela ngenjabulo yami. Ngike ngajabula. Ngajabula sengathi angisophinde ngajabula. Empeleni ngijabula. Mina ngizomxoxela ngenjabulo yami. Okay. Ngithola intombi. Igama lawo Nkanyezi. Igama lama ngizinyezi. Qaqedelela ngathi ngothando lwami ngithi mntakwethu amamatheke. Athi bhuta ungazi ngithi angikwazi kodwa manje ngcono ngoba sengiyakwazi. Afelele amandla. Ngizomvusa kanjani ngoba nginawo amandla. Kwazi sina sekhaya bangiqamba igama elithi Mandla. Ngizoyishaya iphelele yazi. Athi ngajabula ubaba yazi.
mina ngisabusabi umnyama lokhu ngithole wena yazi athi bhuti musu ukukhuluma iphutha mina nawe ufuna sibophe ifindo likasofa silahlane yazi pho muhle umntwana omuntu ukumamatheka kwakhe kwenza ngimamatheke nami yena unobuhle bendalo kuhle kwendalo yes ngixolele ngingaqala mfala bengiqale ngakho bese bese ngizoqala ngaphazanyiswa lo ulimi oluvuza amathi namaqaphela kubone ngaphambi kokube ngithola ulimi selivuza amathi omadoda kosazane egeza ngenhla ngiphuze ngezansi ngoba ngingenyanye lutho lwakho hey ukumamatheka kwakho kufaca ihlathi kwenza ngiphunyamathi ngingaqedi pho muhle nomntwana omuntu ayazi asivali mapenzela daphoza Hey, sisizwe inkonzo vela ikhamera phakathi program nalibona besacela amazwi kanokwethemba okubonga abazali bakhe besacela amazwi okubonga abazali bakhe ngathi kusale nedance angazi kudansa bani kodwa abantu bazodansa ngoba sebedlile vele nje ubuthini ufunani njengi Adidas Italy Fabiana City London Mr Play kwaZulu Natal Nevenzi samba ke friends full quality ngasikhona kusalile kuthiwa khona abadansayo Sacela uvuzi simuphe ingoma banyamalala zabathenjeni nokwe sanibona nginizwa igama lami nguMesulu Nganxusa ngilapha phambi kwenu ukuzoniculela ngizoniculela uAthando ni ready Yes, ready namakhamera. Athandwe kusasa ndahamba athandwe sizawufonelana athandwe sasa ndahamba athandwe sizawufonelana nguwe ingqondo yami nguwe isandla sami nguwe ingqondo yami nguwe bazophela abantu hamba wena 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 mbiyo hamba wena hamba wena hamba wena hamba wena hamba basekhona nabajayivayo abantu abakuthiwe bazojayiva basazojayivana bacela iphingoma
khona nakho kancane angehlisa ivolume lapha. Ngathi khona okusalayo ngala. Angehlisa. Igama lami nguNokwethemba ngwakamhlongo isibongo exushanile. Bebe. Njomani. Ngizosho inkondlo ngaphansi kwesihloko esithi ngikhuza udlame. Ngikhuza udlame sahlukunyezwa kangaka senzeni kwabulawa besifazane kangaka benzeni kwadlwengula izingane kanti konakelephi masibuza bonke babika imbiba babuka ibuzi akekho noyedwa ongakuchazela intendele ibindwa isitho kuyoze kube nini isikhihla esikanandi kuyoze kube nini isihlukunyezo abasithembisa ukusivikela ibona kanye abasidicilela phansi basilahlisa kwenye ngoyenyathi basipophela namanqine enyathi masibasabisa ngabakasidlodlo kanti soneni kwelakithi bayasibulala bayasidlwengula lethemba lokuphila liyasiphelela ngoba basihlutha kancane kuhle koheshane webamachwane madoda kwenze njani kwayinini ababhebhezeli balolu dlame olwani ulaka nasithembisa ukusivikela simbokodo naseniphenduka izidlamlilo izigayigayi engagayelwa umphako sesiphenduka inyama kubantu besilisa mdali wezulu nomhlaba phuza manje sekwanele ngabe ikuphi esikonile inkosi makubuyazi mina sengisola nawe ongabonwayo usidala kanjani isilwane ngomfanekiso wakho yazi kube ngiliciko bengizothatha usiba ngicikoze ngitshela amanye amaciko ukuthi acikoze ngalolu dlamo lusifakele incindezi siphenduka amaciko angikaze ngicabanga ukuba yiciko Nokwethemba imbinga manje hawu manini kanti ikhekhe lisika nini silisika nini ikhekhe hayi ngeke phela sikwazi ukulishiya ikhekhe fanele silihle ngeke silishiye silibuka kanje sidinga ikhekhe hawe lekanephi sikhuluthika
Iyale ngibanikeza zona, ngibanikeza ukuthi abafunde behloniphe, bengahloniphi mina kuphela, behloniphe umuntu omdala ohlangana emgwaqeni nabo ukuze bezokwazi ukukhula bephambili. Uma bengabe bengakwenzanga lokho abasoze bephambili. Wona Themba yena uyangenelisa, hlonipha noma ubani. Nokwethemba uyazimisela ngento yakhe. Nokungimangazayo yonke lento akayenzayo angiyazi wayifundaphi, wayifundisa obani. Noma mhlawumbe ubona ugogo wakhe egideza ngomeni, noma ebona uma wakhe ugogo enza izinto phakathi kwabantu nawe wabona ukuthi ugogo wenza kahle namathi. Nokwethemba usho ukuthi inkosazana uma wakhe ngabona ukuthi uma wakhe mhlawumbe uzoba late ngekhono lwakhe. Unokwethemba ngimbone yilo ngathi wathi umntanami ngimlekelele ngimenzele lo mhlonyana. Ayabonga ngibone yedwa amantombazane okasisi yonke into akayenzayo ngabona ukuthi mhlawumbe angisukuba nolaka nje kuphela. Umntanami naye angimthombise ngimkhulise, ngisamthombisile sazikhula ngelinye ilanga mayekhathela yilokho bengimgunyaza-ke emunye malano ayanda uyeyedwa umfana. Ngike ngiyifise ukuthi umntanami ebuyele esimeni ngenze yonke into kuye. Ngangingazi umntanami ngalesi sikhathi uyobe engaqedile isikole, washiya phansi isikole emabanga aphansi. Esashiye phansi amabanga ngamduba ngenhliziyo ngathi kodwa nami ngakhula ngihlupheka ngasikumduba engatholi uthando labazali. Uthando lami lolo engimnika lona ngoba ngumzali wakhe.